after isibindi ukuhlonipha. Hayi ukuthi uyihlonipha wena phela, but ukuhlonipha uNkulunkulu, ukuhlonipha indlela uNkulunkulu, ukuhlonipha izwi laNkulunkulu elibeke wena, ngoba sila asivelanga sayizela thina, but I believe ukuthi sikhethile uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu, ngoba sila uNkulunkulu uyazi impilo zethu, uyazi uNkulunkulu ukuthi ukuze la sisiphi isidingo noma isizathu sokuthi kube khona phakathi kwethu, nokuthi nawe le thuba olitholayo usamusha, kwethu umuntu omusha unamandla. So ithuba olitholayo le isebenzisa usanamandla, isikhathi sisavuma, ngoba ngiyazi ukuthi kujwayelekile ukuthi yena kuthiwa khona abafunayo but abalitholi. Kuyiqiniso leyo. Ade nje ngiphuma nje ekhaya, ngiphuma nge-transport, ngi-ozo wami bathi, hey wazi wami kuhle, ungazoba ngena ngiphi? Ngithi mina ngiyoba ngena esontweni. Kuthiwa hawu, ngale sikhathi besithi ngiyoba ngena esontweni, ngiyongena nje 4 ukuthi ngibambise i-transport, nje sengiphuma ebusuku. Hawu uphuma ebusuku usuku, ngithi hayi ngiphuma ngiyabuya ngekhaya. Uthi hawu useziyasho ukuthi usosibekayo impela. Futhi bamnandi base uzuyasho ukuthi kodwa Njabulo kodwa ekufanele bese wena vele uhlezi uyithandele isonto, asikazi sikubona ngilanga ukuthi uphethe nje ibhodlela, osikubona udidizela sithi hayi nami nje useyidlele. Ngoba abantu bangafuni ukuthi yena impilo yakho ukuthi ishintshe noma iwe, ngoba sefuna ukubona ukuthi ayisiyafana naye, but iba ukhanya ezweni, iba usawuthi omuhle kubantu onabo eceleni kwakho, ukuthi uhambise kwakho uNkulunkulu. Uthi uma uphuma, ngithembe sengisifirst stop sebedlulile, kwakhona umama ohle ebhasini, wathi hawu Njabulo mntanami uyaphi ntamba manje? Ngathi hayi manje esontweni. Wathi hawu yaza iy'nklazi enzayo, abavamisile abafana bangalani noma abanye abafana ukuthi baye enkonzweni. Iningi ngomgqibelo abantu banama-plans ukuthi bethi siyakephi, siyophuza kephi, siyokwenza kephi izinto. So ingcosana lento esiyitholayo, base kodwa masiyisebenzise ngokuyingcosana le, ngoba hayi wonke umuntu uyathola ithuba, but ngoba siyalithola masishintshe, makuthi umuntu osibonayo emphakathini, emsebenzini, bakubone ukuthi uhambisa kwakho uNkulunkulu, babone ukuthi yazi ngiyifuna into enziwa uNjabulo, ngiyayithanda. Uwasho umphathi athi ngumvangeli ukuthi ngoba unegenge ngibona iseyibese, yazi thothi iklinekile utshwala, ithe kodwa athi ngiyafisa ukuthi ufana njengawe, but safune ngilungise lento zami ukuze ngihambe nawe. Ngithi mina uNkulunkulu wethu wamkela wonke umuntu, izwa naso leso sono naso. uNkulunkulu uzokuhlanza kulo. uNkulunkulu uyakwazi ukuhlanza, akugeze izono zakho, uphume umusha, uphume uclean ngoNkulunkulu wethu. So akudingi ukuthi uyilungise wena, but ize esontweni uzolungiseka empilweni yakho. So kwase izinqubo esitoreni, umama waswathi ngimbeke, ngathi hayi manje uzobeka inkinga. Uthe sehambile ibanga, wathi hawu Njabulo mina ngase ngathi mina yini ngisho ngaphansi ngisathi ngiyafuna ngiyeza noma manje mase ngiyasondela kuyena, angiphu 20 rand. Athi ngicela ukugibela mntanami, ngihlezi ngithi ngizokunikeza imali ethanda. Asijwayelene ngalo ndlela umama, but ukuhlonipha kwami nendlela engiyiyona uyibuka kumina ukuthi yazi abantu bazathi ukuthi ngiyafisa ngathiwa ngimfana njengawo noma ngingane njengawo, hayi ngoba ngizenzela, but nami ngigcine umusa kaNkulunkulu, ngifihle umusa kaNkulunkulu ukuthi nami indlela engiyiyona mangitshengise, ngoba ngikhuluma nje ngokuhlonipha nokuqonda nesibindi nokuthembeka kuNkulunkulu. Ukuthembeka kwami kuNkulunkulu ukwenza ukuthi ngibe yiphungela emnandi kubantu, kungenza ukuthi image yami ibonakale kubantu ukuthi basi ngiyithanda into Njabulo yenzayo, ngoba ngithembekile kuNkulunkulu. Akuvuka mhlawumbe ngekusasa ufuna abheke esontweni, mina ngiyaphezela ngiyaphala sithi ngishawe ibhabhalazi, but ngoba ngithembekile ngiyavuka ngithatha iBhayibheli ngiphume ngiye esontweni ngithi ngiyokhonza uNkulunkulu. So asingayenzi lonto ukuthi siyithathe kancane ukuthi sikhuleka uma kuyisonto noma ukhuleka umolalo kuphela, but masenze njalo, ngoba ukukhonza bazalwane akuyona into ukuthi nje uyayenza nje, but ufuna uyenze njalo. Ukudumisa uNkulunkulu nokuthandaza kwenze njalo, kwenze imihla ngemihla, ngoba nesikhulekela nisithi ukuthandaza masikujwayele ukuthandaza. Ngiyazi ukuthi sometimes sibo sithi ngeke Nkosi wena uyazi uNkulunkulu uthandazile ekuseni, usaba ukuthi kade ngithandazile ekuseni ngacela ngizophinde futhi ngicele. No, uyakhula emoyeni uma uthandaza. Sikhule mina ngithi mina ngibona uma umfundisi mhlawumbe ethandaza ngithi ngisesontweni ngiyafisa ukuthandisa umfundisi, ngithandaza njengaye.
ngoba ngingazi. But ngithe sengikhula okhulweni ngabona ukuthi uNkulunkulu wazangenza manje ngakwazi ukukhuleka ngendlela yami uNkulunkulu angenze wona. Athi umuntu engimalele athi futhi cha uyakholwa. Kanti indlela uNkulunkulu angenze wona eyami eqondene nami. So ngeke ngisathi bengumfundisi amakwenzi kamfundisi bese ngiyakusebenzisa. But uNkulunkulu ukunikeza awakho amazwi ukuthi noma usushilimo usho eqondane nawe. Awusho ukuthi awumphathi ngizwe lesibokhana nami ngusebenzisa ubokhana. No, ukhona okwakho ozokusebenzisa ngoba uNkulunkulu unikeze wena. So ngoba ngisho ukuthi sonke sinesiphiwo uNkulunkulu asinikeze sona ofuna usisebenzise. Uma uhlabelele ngeke wazi mhlawumbe ukuhlabelela kwakho lesontweni ikona ozovulela izinto. Inkinga obhekane nazo uNkulunkulu uzokwazi ukubona ngobani wenza umsebenzi uNkulunkulu akubekele wona ebandleni uNkulunkulu akunikeze lona. So masingayibophezeli, masingahlali phansi sithi uNkulunkulu ngishaya amahloni, bakhiphe lo mahloni ngoba uzoyisola usukhulile ungasatholi ithuba leli sithola njengamanje. Thoza akusekho ukuwela emuva, thoza akusekho ukulungisa izinto ngobani udlale ngethuba usalithola. So mesila masingisho ukuthi sizodumisa. Uma bekwazi ukujabula abantu emaklabhini endaweni zabo zokucima, nasasijabule la. Masibophezela ukuthi uNkulunkulu silana sizojabula, ngizohlala kwena ngizodumisa wena uNkulunkulu, ngishintshe impilo yami uNkulunkulu, uyenze uNkulunkulu ibe indlela efunwa wena uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyazi ekujuleni kwethu, uNkulunkulu unemicabango kuneyindlela zethu, uyazi ama-plans ethu ukuthi imapha uNkulunkulu afuna sinikeze wona. Ngoba empilweni ngasonke isikhathi uNkulunkulu kade yena wahlela ngawo, but udinga wena ukuthi u-acte kulokhu uNkulunkulu akubekele. Ngoba uNkulunkulu usukazi ukuthi uzokufikisa kule destiny uNkulunkulu akubekele wona, but udinga wena ukuthi usukume wenze umsebenzi. Sesithi mesitayile sithi uNkulunkulu usiza umuntu oyisizayo. Bantu bebesuke betayile ukuthi hayi uNkulunkulu uzokusiza ngisiza noma sibhale bathi hayi uNkulunkulu uzokusiza nje bese kophuma lokuphumayo. No, but sebenza kulokhu uNkulunkulu akunikeze bona. Nawe nithi halfway uNkulunkulu ukuze kulokho okufunayo uNkulunkulu akwenzele wona. But uma uzodedela inyawo uhlale phansi ngeke uNkulunkulu akusize. Wohlezi ukhuleka uNkulunkulu ngenzela ukuthi uNkulunkulu akwenzele. Ngoba wena awuzami umisa halfway uNkulunkulu, awuzami lutho ukuthi uNkulunkulu Nkosi uyangibona ukuthi ngizama ngani. uNkulunkulu umuzami, uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akusize kulo ngxenye okuyona. Uthi noma ubone usenkingeni uNkulunkulu akwenze umusa, uNkulunkulu akwenze izinto zakho ziphumelele. So ngasonke isikhathi bazalwane siyamdinga uNkulunkulu, siyadinga ukuhlakanipha, siyadinga ukuthi sibe abantwana bokulalela, siyadinga ukuthula empilweni zethu. Lezo zinto singayikhohlwa. Uma sikhuleka masingakhohlwa lokho ukuze uNkulunkulu azokwazi ukusebenza icebo lakhe phezulu impilo zethu. Mase siya kuqondeni ukuthi masibe nesibindi, ngoba mesinesibindi akukho ngeke kwenzeke. Ngeke ungitshele ukuthi hayi Njabulo namhlanje awuthi kancane sithi ubhema kancane, noma Njabulo awuthi nje kancane lo singakhuleki. Ngoba nginesibindi ekubeni kwesibindi sami, ngiyazi into engibeke yona, ngiyazi ukuthi akekho ongangikudluza kuyona, akekho ongangisusa kuyona, ngoba nginesibindi ukuthi uNkulunkulu ngiyakuthemba. Sikukhona ubufakazi obuningi eBhayibhelini ukuthi kunabantu abathe noma sekuthiwa uNkulunkulu usebenze siyaphosa, bathi uNkulunkulu siyama. Ngiyacaca khona amadoda